Uyabona Majitha, kwesinye isikhathi uma uzokhipha umuntu wesifazane kubalekile ukuthi ube honest kuyena ngebalance yakho enosprinter phambili ukuze ningagcini nikhethe restaurant ezoxaka. Mina ngayibona leyo nto ngisafunda ongoye. Kunengane engangiyishela yakahlatshwayo. Le ngane ke nami phela ngangifuna ukuyimpressa njengesesheli. Ngicela ukuyikhipha makuphela inyanga. And ibudget yami iyayincike ku-NSFAS. Ingane yavuma ngase ngiyinike i-option yokuthi ikhethe ukuthi sizodla kuphi. Okwaba yiphuthayo ngoba awuyenzi leyo nto uma une-budget etight. Ngiyakhumbula ibudget enganginayo nje kwaku-550. Mkhulu ku-550 uma uyi-student uyowudla nje ngosuku olodwa uno-NSFAS kuphela ungabheke imali ekhaya. Ayike lwafika usuku-ke sasolukhethe nengane. Hayi nangempela-ke sathi masifike e-Richards Bay ingoje sasodla kuyona yise-mall phakathi. Sifike e-restaurant ihlale phansi, afike u-waiter wethu asinika ama-menu masabuza ukuthi for drinks sophuzane. Sibe sibheka-ke abuye ingane ya-order i-cocktail yasi-order ne-starter. Mina ngathi nje ngicela ikhofi. Phela mina ngi-order ngokucabangela ibudget, ngiyayazi ibudget yami. Sibheka-ke manje ama-meal esizowadla. Ngiyakhumbula nje ingane yavele yangikhombela imini yayingayibona ukuthi enye yamamili abizayo kule menu yathi hayi yona izodla yona. Already ama-drinks nama-starter asewuqedile uhafu wemali ekhona. Mina ngakhetha imili yayi-cheapest kunawo wonke kwimenu. Qede ngakhala nje ngesisu esingekho right ukuthi hayi sisu sami hayi angisizwa kahle. Hayi ahambe ku-waiter. Le ngane lokhu walandele nje ama-cocktail isalinde ukudla. Ngendlela eyiminya ngayo ngathi yayazi ukuthi nebudget iyabheda. Mina ngaqeda ikhofi ngarelax ithona uphuza lutho ngithi mina ayilutho. Ithi awukahle kungibhora uthenga noma ubheya. Ithi mina hayi alright ngizobamba ubheya oyi-1. Wafika u-waiter odaka ubheya. Waiter webagaqekise uma ungenamali angazi basi ngani. Athi u-waiter hayi uthenga 1 ubheya ngabe uthenga 2 because sine-special la sikuphulela u-10 rand uma uthenge 2. Ithi nganawe uyabona-ke thenga 2 hayi nguthengeke lo 2. Ibudget yami ngathi mangiyibala ngengqondo yamamili nayo yonke into yayeqe ngo-300 something. Sengibhizi ko-WhatsApp ngithinta amajitha utheni majitha anithi 150 anithi 200 rand. Ngagcina-ke ngenhlanhla ngihlanganise emajitheni ngiyithola le mali sadla saqeda sakhokha ngathipha. Ngathi nje ngiphuma lapho imood yami yayi-0 lapho ingane yayijabule ngibona ukuthi ijabule i-100%. Sahamba sagibela sabuyela esikoleni. Ngalala uma ngifika endlini ngendlela ngangi-stressed ngakhona. Kodwa-ke ngaqola.